Ya ake ngibingelele kubo bonke abantu ababukelayo. Nizongibingezelela ke mina amalimi nginawo phela nje kodwa ke ngizothi qaphu. Umxhashazwa lo umfoka amajole show. Engifuna ukunazisa khona kunesibhakabhaka sengumbuxa ye-EP ezayo. Isihloko sakhona ngoba vele ngicolela into yami ngedwa ngizonebela nje. Isihloko sengoma yami sithi Khona. Usoyizola khona ukuthi mangithi Khona ngiqonda ukuthini. Kodwa ke mhlaka 30 cathi u30 ungolesibili lona lolo. I-back ngiyayidedela ekseni ntambama ngidedela ifront bese kuthi mhlaka 10 wonke umuntu avive ngedatha lakhe. Zingoma nje eziserious eziyisihlanu akwesiwa umuntu kuyacikezwa kuphela. Umuntu wazi umxhashazwa uzosho ukuthi nanga umxhashazwa ozobe sedinga okunye ke ukuthi angibuze ngale EP ezophuma. Inombolo yami ithi 072 558 40 47. Ngiyayiphinda 072 558 40 47. Abazi mina bonke bathi yaqala ibhizi hayi ke nazo ke nezinsizwa lezi engibe ngibambisana nazo umthakashana lo umfoka amathonsi engimaze safaka iPampers zobe seshaya izizwe manje ushubo lapho